ngoba kade ngangiba nalo manje ke lingiphathisa ubuhlungu. Apha ngiqhubeke bengicela ke ubuka le video ephuthume ku YouTube, efike subscribe ukuze noma ngabe nini uma ngifaka phela ama video ke laphana enobuza kuma comment kube kuthi ke nawe uyaphenduleka ngokusheshsha. Ukuphupha izindlu zakini kungathi ke zibhidlikile noma ke ziyawa, lokho kusuke kubika isifo ekhaya, khona lapho ekhaya okusho ukuthi ke kungase kuvele isifo. Kahle uyaxwayiswa uxwayisa ngephupho okungase ke kwenzeke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ke ukuthi uzoba ngumuntu ke wena oboniswa ngamaphupho. Kanti ke nawe unombuzo ungabuza ku comment section, zobe sengibuya nempendulo yakho ngikuchazele kabanzi ke ngalokho uzobe ke ukubuza. Nisale kahle.